Sanibonani Dr. Mhlaba lo emlazi kwa-W. Monday to Saturday ngisebenzela la emlazi kwa-W. Sivula ngo-9 ekseni, sivale ngo-6 ntambama. Sisebenza zonke insuku, siyahlola siyelapha. Ukuhlolwa kuwumhlahlo, ukuhlola ukuhlahluba inkinga zakho, into eyingqikithi yenkinga yakho, la inkinga yakho isuka khona. Into elahlekile siye singayihluphi ngokuyihlola ngoba into elahlekile ungayihlola la isuswe lapha ibekwe kwenye indawo, kodwa sikwenzela umuthi oyibuyisayo impahla yakho, ebese sikunikeza ke list yokwelashwa umsuhlolele ukuthi uzolashwa kanjani. Ikhemesi lethu leli olibona ngemuva likhona, uyanikezwa imithi. Inamba nizozithola khona la, nisondele Kwa-Mhlaba eMlazi Bheka.